ingane yakini izumba uhulumeni akangikhokheli manje amaphoyisa ashalwa kanjani uba nje ayini iphoyisa elilodwa akuba elilodwa anisikhathi phela ngamaduke nathi sibe kanjeni ushaya umuntu oyuniform ushaya umuntu oyuniform nje manje ashelwa kanjani amaphoyisa nina-ke no-ayinani hamba kanjani laphana ayisafuna akabheke abiza ubani kwakudokotela ngibe kuhamba nge-ayini kuyithekeni yake sakuze kwakudokotela angibiza ngetwara awezarazo nawe iyaka nini insango bese iyaka nini insango manje sekudliwani iskenko sadla ugreen akuba noswaro nje lo muntu omu-ayinisayo akakhanyi ayinisa kanjani umuntu ongenanyoka i-ayini liyashisa uma lishisa ngogesi ugesi ufuna ikhadi uyakhokhela ugesi i-ayini liyashisa awu-understand kunamadoda ekukhwezelwa amafroyayo layini iyazi ukuthi ifroya iyakhwezelwa kodwa ngenxa ukuthi ifroya izokuyimi kanje ami kanje ayithulele asithulele i-poverty-ke leyo i-poverty isishintshile thina singabantu yenza ukuthi sacabanga indlela esingayicabangi it is a poverty ngoba ngempela ukuthanda nendoda engenamali kuyafana nobekhaya nesihlahla samapetshisi esinganamapetshisi ukuthanda nendoda engenamali kuyafana nokuthi ube nompompi egcekeni kodwa ungaphumi amanzi kodwa lokuthi hhayi umpompi sinawo egcekeni kodwa kusala waphuma amanzi leya mpompi loya awuphumi amanzi hlukana nalo lobuthu wakho ukhamisa kuthela uhlele ekhaya mshiye I like somebody who's got that kind of mentality that I'm jealous. Hey, shows is up and it's in magical side and something like okay, school meaning. Musu zothola indoda emhlophe ngokwelokishi egrand eshadile enenyuka ifana nani kuwena ifana nevaterkan efika ifaka amanzi ethangini mase wena uphuza amanzi nezingane zakho ziphuza amanzi noma wakho lo noshukela akwazi ukuphuza amanzi afakwe ubani njalo ivaterkan ngoba nina leya mpompi loya akuphuma amanzi hlukana nalo lobuthu wakho ukhamisa kuthela uhlele ekhaya mshiye awenzanga iphutha ngokuthi uyangithanda mina sengiyaku-owna angiku-owni wena uthanda mina ngithanda wena period akekho owna omunye uthina when you die on your own uma ne-BP wena uzodla amaphilisi mina ngiwadli because I don't own you awukwazi ukudivuzela umfazi ukuthi abantwana kabatholi ukushada nomuntu is not a contract of deed ukuthi ngizoshada nawe khona uzongumethela iy'ngane is just a fruit from the heaven uNkulunkulu okubusisa ngengane not because wena funa uthole umuntu ozalayo baningi abantu abazalayo bathi ngeke nawe uzoshade nabo uyabona ngeke type ngeke uzoshade nalo ncama ngihlala nomngane ongazali ncama ngihlala nomngane ongazali ngisho into divorce aphinde siyibuke kahle complaining about the big swimming pool. Swimming pool sizes are not the same. Just swim and give her some money. That's all. And you're complaining about this swim. Those are our sisters. They are owning swimming pools that are big. There's nothing we can do. Swimming pools are not the same shape as well. You swim or you don't swim, but make sure that when you leave, give us some money. Our relationship esikuwona namhlanje ayabhidlika and thina sizama ukwadefend Stephen into vese ngeke sakwazi ukudefend uma isinjalo iyeke ngoba ngempela ukuthanda nendoda engenamali kuyafana nobekhaya nesihlahla samapetshisi esinganamapetshisi ukuthanda nendoda engenamali kuyafana nokuthi ube nompompi egcekeni kodwa ungaphuma amanzi kodwa lokuthi hayi umpompi sinawo egcekeni kodwa usala waphuma amanzi leya mpompi loya akuphuma amanzi hlukana nalo lobuthu wakho ukhamisa kuthela uhlele ekhaya mshiye nje boyfriend yakho nje ibhale butterfly la amazing boyfriend
Nakina butterfly la bayihambe nge-ayini. Bese wena la kuma-social media khuluma zonke iy'ndaba nakathi mhlophe. Ayikhanyi i-boyfriend yakho. Bayihambe ku-sim 2 bakhiphe i-sim card bayibeka phansi bangena ku-sim 2. Yena ama-boyfriend azefile. Ayike nina nimkhanyi. Uvathi ethi uMilo Queens Mall or Queensmead Mall 1992 93 94 kangisibana laphana ngithuka lapha ngimhlophe kimi ngeziyalo laphana 92 93 94 bekunamadoda lapha bekuneparking imoto ebezibaka phezulu ezinye zibake ngaphansi uyabamba kunama toilet laphana kunamadoda abanomzana abahlala ngaphezulu emaparking ngazi khonto abayilindile lapha yana la madoda lapha kufika belungu laphana bangene ema toilet awazi kwenzekani nama ngazi kwenzekani kodwa ibhuluku eliphansi linye eliphansi uzudifu ukha phela ilonto nje kuphela amadoda zama ukondla ingane zawo azama ukondla ingane zawo ipoverty ke le ufuna ube ne3 uma indoda ufuna ube ne3 ngikathi bengikhuluma nawe ngikulanda ngeqiniso lombuzo ngobani uma indoda iba ne3 yangisithi ukuthini kwena hayi ukuthi njalo ufuna lokhu kuchazwa ilento ukuthi ngoFebruary benihambisa ocadolo nabasala abantu banithi Valentine itsho lento akabalance kahle lekhanda ngisaqoka ingubo nimeshelane hayi yes adult people see social media you like that isizwe kuyajabula kodwa yabona usesake ngizomkhotha la bese ngikhothi idlebe bese ngithi la ngihamba ibele ngihambela bese naxoxa zonke indaba zonke ngiyadlala esikhulumeni nentombi vese nengane eyodwa still father already it's just that we still father when esingasinga lutho useless ufana nevadelkane kade uyodeliver amanzi ebuyisile ngamapipe kanje bathi bayimisa abantu ayisenamanzi uyivadelkane njalo ke wena we useless njengethangile likaJojo elingenamanzi sezelashiswe ilanga lazaboqo ngathi laselimpompo because lo muntu othandana nayo nengane umsizi ngalutho you are useless by ngoba mina njengenkosi njengendoda ngashonela unkosikazi many years ago engozini yemoto bethe ngahlala nami esibhedlela 6 months ngidlela ngilemele ngapha but emva ukuthi kina 9 years ashona anginaso isithombe sakhe esidandala endlini zikhona kuma-albums but not against the world because sengimuve kwazi kwakabili ngashiya lo amuzi ngamuva ngathenga lana and after don't need ukuthi wena umumva axesha ungibashela bengishaya ungangivakashela Angivakasheli uzokujava. Ngabe ngivakashela ngingena uzophela i-ayina angiyonto kudlala ngixekiso headboard uthathi ngiyangibeka headboard ungangithathi nje kanjalo nje angiyona nohlobo enyanga ethithizayo mina ngithi hey makhosi ayanhlanganisana i-sex yabantu ababroke people they entertain themselves with sex i-sex enganze isikole ehlulekayo esikoleni stupid children stupid kids they like sex i-sex eyobaba abadala abahlube impilo babe belala nabafazi babantu that is sex uma wena isa-enjoya isa-entertainer consider yourself an idiot you are not going to be rich you are going to die younger than anyone can expect. You are overworking your body. You are overusing your fluid. That fluid is supposed to circulate and promote T-cells when we keep because you are broke. Tina, we worried about ukwanjisa yoga. Line omhlophe kodwa. Line omhlophe. Ntombi ishelwa kanjani? Angiyichaze lento sengiyakufundisa ke. Siyangena nawe e-liftini. Awusesami right? Awungirathi awusebenza la nawo. Hayi bengasebenzi la nosebenza lapho sesangisebenza ukuthi awami ukuhleka dadethu. Awungaphinde kubona njengoba inamba yakho. Angisho ukuthi ngiyakuthanda. Hayi namba kunayo hayi khayi right so mbe right kodwa uthe komkhulu wenze ukuthi okay hayi ngolindlweni la ngikubona. Okay hayi ngiyabonga ngijabula. Ngizwe ukuthi ingane ithe okay ngingajabula.
Sengiyakhanda istori sengowayinda ngakhona ngiyayibona laphana iqoqo ngubo nami sengithengisa into ebizayo ngithi hawu wena Sigebengu kanti phela kulo wes ngila ukuthi bhuti uzothi sabona nawe ngiphuma kubabudokotela eNedbank wena ayazi ngifuna la jacket ngifuna izintwana zami ezo2 kanjani la jacket right awayazi ufika kahle special ngicela uthathe into ukuthi into ukuthi u-special usengitshela namathawula awusebenzinamba yakho phela ngoba ngeke ngilo ngiqeqeshe njalo hayi inamba uzoyenzani okay kodwa azivumele ukuthi ithi hayi boma sikhathini bese hayi ngiphuma u4 namhlanje okay kulungile hamba ngani hayi ngigibela la ngasendle se-workshop okay hayi kulungile ngicela ukuthi ngizokunika ulift uthe uhlala ku e-morning side hayi ngizokunika ulift awushongo ukuthi uyamthanda into ekungqubuzisile uhlangane nawe uthi uyamthanda uthe uhlangana nawe ibuzo ngani uyangithanda bangawuthi batshotsha abathanda ngithanda yabona nje sebesane yakudayile lento ngoba ningane zethu azikhuliswanga ngolayini oyigebengu kunolayini omhlophe yabo kunolayini omhlophe uyikhandayo nje ikhanda intwana iyazi intwana ukuthi akubo bonke abantu bezana uthi hey ngazi ngakuthanda awuzalana no don't do that